ngiyayifuna ngabe senginayo angiyithandi imoto kuba nesizungu umudrive uwedwa kanti akuthini neindaba Shani ungayenza kanjani into enjena sengenze ukwenze konke uzothi uyasenda uWhatsApp akuphendula athi lol The reason why we are all here. Make some noise and clap hands for Tenjiwe! Hey, bayathanda ukuthakazela. Ngisho nenza ilokhuzana. Bayaphinda namahlombe. Athana gatshe. Thina wena lo semazungwini nina gogo belayisazini isingisi into eniyenzayo ke nilonhle ku president nithi ubhede isingisi kodwa gogo wena nomkhumpeni abangangaya abasazi engabe si blame system of education umuntu afunda kuyona si blame yena. That's why we must take pride in who we are. I mean, the first time I started playing golf, I don't even enjoy golf. Iyabhora. But ngoba idlala igwili nami ngifuna ukuba isigwini ake ngengakhona ngizothi ikhuluma ngani igwili. Ngibuza but you're asking silly questions. How can you not know this? This is so simple. Where have you been? You don't know this. Say, madam, do you know Magalop? Do you know 13? Phela nabakade dalo golf nalezi zinto zabo hockey. Nathi sasingahleli sasidala nathi emalokishini. Ukuthi okwethu akukho kuma Olympics. Akusho ukuthi sekufanele sibukele phansi. Okwethu nathi. We must learn to protect and we must learn to see good. Some of you ladies, ingane zenu azinazi without makeup. Mase uyagula manje kulanda ingane yakho noma indoda yakho kuthiwa izoku-identify esibhedlela. Yohamba wonke amahhoti ithangela. Indian hair. Efika amadlozi ebusuku ethakulethela izinhlanhla zawo
unemali ufuna ukwenza surgery fixa la ube nekhekhe la kaNongoma sizana ukuthi ube nobuso baphesheya kodwa ikhekhe ngathi umgaqo waseNanda amaphotho lapha asikho isidingo sokuthi sihambe silosiwe isika imizimba abafana abanandaba ukuthi bele njani ibele ngisho ngathi waselifana nedrip enganamanzi ubaphethe sebendlalisa belimunca beconcentrating uzubuza ukuthi hayi bo cancel ukuba nentuthuko niconcentrate